Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupastor Ningi kafushane nje udaba olamaphupho. Uma ufuna sibheke udaba lwakho ubhala ku-comment section malifisha linento nje yodwa liyibuzayo njengaleli esobe silibheka la. Kodwa uma linezinto ezimbili ezintathu laphezulu iphupho, ngicela ungifonele, ngiyacela mngane wethu. Inamba uyafona ufaka nje i-time. Uma nginesikhathi ngiyakhuluma nawe. Yes, ngiyabonga kakhulu. Asibheke nje udaba la. Ngikathina Tshani, ngiyacabanga isibiza lesibongo usikathina ukuthi uTshani vele uthi amen. Chiani is Tshani or Chani. So uthi amen. Ngicela ukubuza kuchazana uphupho undiza. Sike salibheka udaba lokundiza kodwa solibheka namuhla ngenxa yokuthi sizama ukuthi sithi ukuri-arrange yabona udaba lamaphupho. Kodwa ke siveze futhi ukuthi uphupho undiza kungashintsha ehlukahlukene depending kwi-context yephupho. That is why singesithi uphupho undiza specific ekusho ukuthini ngoba kuya ngokwe-context. So into yokuqala efuna sisho ukuthi uma uphupho undiza uphawu singathatha njengeluhle ikakhulu uma ukuthi ubalekela mhlawumbe ingozi ethile, ngoba lusho ukuthi usuke uzokwazi ukuyikhulula kuzona zonke mhlawumbe izithiyo kanye neyinkinga ngempumelelo. Uphinde mhlawumbe ube nalenqubekela phambili ngaphandle kwehibe esikhathini esizayo esiduzane yabona. So okwesibili esingakusho ukuthi uma usuphupha futhi undiza, uphawu esingabuye luchazela ukuthi mhlawumbe umuntu onezifiso namaphupho amakhulu futhi njengamanje osemkhankasweni okuzama ukuyifeza lezi zifiso nalamaphupho. Okwesithathu, uma uphupho undiza, uphawu oluvame ukubika ukukhula uma ukuthi useyingane njengamanje. Futhi uma uphupho undiza, uphawu oluhle olungasho ukukhula ngokamoya uma ungumuntu onesiphiwo sikamoya mhlawumbe njengedlozi noma njengesithunywa yabona. So umuntu onesithunywa umuntu onedlozi uvamile ukuphupha indiza, lokho suke kusho ukuthi mhlawumbe suke ekhula ngokamoya, suke kunolwazi oluthile mhlawumbe suke lizuza olusuke lumphakamisa spiritual yabona. Kwesinye isikhathi omunye angathi hayi suke wembethwe lamandla kamoya esuke ekuphakamisa elevate ngaleso sikhathi leso yabona uma iphupho undiza yabona. Okwesihlanu, uma uphupho undiza, uphawu uma ungumfundisi oluhle ngoba lusho ukuthi usuke uzothola empeleni uma ungumfundi uphupho undiza, uphawu oluhle ngoba lusho ukuthi usuke mhlawumbe uzothola amaphuzu amahle ezifundweni zakho futhi usuke mhlawumbe uzophasa ngamalengiso noma nje usuke uzokwehla kahle, uzokwenza kahle ezifundweni zakho yabo uma ukuthi ungumfundi bese uphupho undiza. Okwesithupha, uma uphupho undiza laphezulu, uphawu oluhle ngoba lungasho la ukuthi noma lingachaza amandla onawo, lungachaza ukunethezeka empilweni noma lingachaza ukwaneliseka mhlawumbe nanokuthi mhlawumbe usuke umuntu ongahle athole udumo, usuke umuntu ongahle ethole ukudunyiswa sisho kanjalo noma ukuhlonishwa noma uzokhushulelwa esikhundleni esithize noma uzothola ukuqhakanjiswa kwegalelo lakho noma umuntu ongahle avelele emkhakheni wakho uma uphupho undiza yabona. Okwesikhombisa futhi singakusho la ukuthi uma uphupho undiza engathi undiza endaweni eyiparadise noma undiza endaweni engathi yizulu, uphawu oluhle kakhulu nalo ngoba lungasho ukuthi mhlawumbe umuntu olungile wena, umuntu mhlawumbe ongcwele, umuntu omsulwa futhi umuntu ohamba ngezimiso zikaNkulunkulu. Ingakho ungazibona undiza eparadise noma undiza endaweni eyizulu uyabona. Kanti omunye angaphupha indiza kule ndawo eyizulu kanti usezondlula. Kanti-ke asikhulume la uma uphupha futhi undiza kepha bese uyawa, uphawu luphi ngoba lusho ukuthi lindela ukuthi inhlelo zakho zizofekela lokho kuzokwenza ukuthi mhlawumbe bese uba nokushaqeka futhi empilweni. Noma ke uma uphupha undiza
kusho ukuthi iy'nhlelo zakho zizofekela ngendlela eshaqisayo. 9. Uma undiza kepha uwe futhi uphawulo ngabe lube lubi futhi uma usomabhizinisi so kusho ukuthi uzokwehlelwa udumo mhlawumbe noma kuzoncipha ingcebo yakho noma kungahle kushabalale inzuzo oyenzayo noma ke kungahle kwande iy'ndleko ezizobe zikushonisa phansi ebhizinisini lakho yabona. Uma ukuthi uyaphupha undiza bese uyawa kanti usomabhizinisi yabo. So lokho kuyafana noma kuthiwa usopolitiki noma kuthiwa ubani noma umuntu ngumculi noma uyini oyiyo kodwa uma uzophupha undiza bese uyawa. Lokho kusho ukwehla kwamandla, ukwehla kwedumela abanalo, ukwehla kodumo, kwedumela, ukwehla kwamandla osuke unawo, ne-influence osuke unayo ebantwini yabo. Nokushabela kwey'mali mhlawumbe njalo njalo. So siyabonga kakhulu ngathi ngiyalonda ukule ngathi nganibusisa qhubeke nibuke i-channel siwe nipasi namatulu siwe nipasi namatulu kuleka kuyo Jesu siwe nipasi namatulu